sakaThixo. Lithi iBhayibheli umnyaka esibekelweyo nje u7 angithi bazalwane. Amen. Sesincane isikhathi sesingisalele. Kodwa ngomusa wenkosi uyongibekezelela uNkulunkulu noma sengikuhlanganisele u7 ngiqhubeke ngiphile. Manje bazalwane ngimi la ngiyasaba. Angisi umuntu wale ndawo bazalwane. Ngiyamuzwa ubaba uMadlandune ethi umshumayeli wosuku. Umuntu omalaba ngosuku eshumayela angikuphiwa ngishumayela. Wathi ubaba uBishop ungazenzi into ongeyona. Yiba yiloko yini. Yabona njengoba ngikhuluma kanje kuyaphelela khona la. Ngiyathanda bazalwane ukwazi ukushumayela ngicela ukusho. Ngcono mangisho ngimelana mhlambe nami kuzothiwa thatha. Niyathanda ukushumayela bazalwane ngize ngikhale umuntu eseyane. Asahambe khokhoba phakathi kwedesibili. Angikwazi. Uyabona nje ukuba esikoleni ngaya kahle angikhohlwanga kubuyela eklasini. Ngaya esikoleni bazalwane. Uthisha wayinyomfa ukuba athi asiphume siyodlala. Ngavane ngahamba kwami. Yabona kube ngabuyela. Ngabe ngithisha. Abantu ke bayayibona lentswebu ngisho ngihamba edrobheni kufanele ukuthi umuntu uhambunjani ingabe ingane zethu ishiwe nobani uhamba lapha ngathi ukuthi ngabe bangifanisa nomembani kodwa nje abantu mangisedrobheni angibuyi bengashilo ukuthi ingane zisele nobani mhlambe nami sengaze ngayihlalelela nje ngamningi ngapho ukuthi okungcono ngithole into engiyizwile ngifunda into mangibona ukuthi ngisizile nami bingihlula bese ngikwazi ukuyidlulisa shumayela angikwazi Kulesa sesi kodwa ngokuhlonipha abazali nomunwe kaNkulunkulu ngimi lapha abazalwane ngaleso sizathu ngoba ngiyafisa ukuphathwa. Haleluya. Kungezwakala kabi uma kuthiwa angize la bese ake ningiyeke phansi bakwethu nake nangibona nanini bese kuba yini vele senginjani manginjani kufanele ngize bazalwane ngikhonza ukuxoxa ke ingane zakwethu ngiyexoxe nje isikhathi esincane. Ngiyacela bazalwane sivuleni amahubo 91 no 91 ngiyaqondisa amahubo 50 Ngina indawo bazalwane engane kwayo ukuthi ngihlalele lapha ngenze lokho kwathiwa ngikwenza. Haleluya. Ngiyacela bazalwane sifundeni. Mhlawumbe ngoba siphethe amaBhayibheli sibaningi osevulile kumahubo 50 siqala kuverse 15 siya kuverse 21 omunye avule amahubo 91 so funda uverse 1 omunye 40 ngoba sinamaBhayibheli yobe sevula uMathewu 24
Amen. Amen. Baba uthungcele la kulesi sikhathi uNkulunkulu omhle nemandla wonke wena wedwa simakade izwi lakho eliphilayo siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu lizokwehla phakathi kwethu lenze umsebenzi opheleleyo siyabonga moya engcwele ukuthi uzobu administer ngekhathi uNkulunkulu wethu ekhuluma ukuzwa indlebe yethu nengqondo yethu ikuzwe ngendlela ofuna sikuzwe ngayo wena wedwa uphakeme simakade wena wedwa simakade wadala umhlaba wawumisa einsikeni zawo ngalo lelizwi lakho nakho konke kukuwo uNkulunkulu wethu kwavela ngezwi lakho namanje ke okusha empilweni yethu kuzovela ngezwi lakho lokuhle lokuyizibusiso thatha udumo kuze bephakade amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amahubo 50 verse 10. Ngibize ngosuku lwentuphelo, ngiyakukhulula, wena uyangidumisa. Kepha komubi uNkulunkulu uthi, yini ukuba ushumayele izimiso zami? Oh sorry ma. Sorry ngicela okwamanje ukume kuverse 15. Cela usiphindele wona bese kulandela uzofunda amahubo 91 uverse 1. Naye afunda uverse 1 kuphela la ngisacela ufunda uverse 15 kuphela uzoqhubeka mase efundile okaverse owamahubo 91. Ngibize ngosuku lwentuphelo, ngiyakukhulula, wena uyangidumisa. Amen. Okwesikhashana kungahlala ngane wethu ofule amahubo 91 afunda uverse 1. Verse 1. Yena owakhile ekusithekeni kophezukonke, nohlezi emthunzini kaSomandla. Amen. Ngibize ngosuku lwenhlupheko ngiyakukhulula wena uyabungidumisa. Athi u91 yena owakhile ekusithekeni. Kusho ukuthi la akukhulunywa nanoma unobani. Ngibize ngosuku lwenhlupheko akukhulunywa nanoma nobani akushiwo kumuntu nje oyihambela lapha yaphandle ongahlezi ushiwo kohleziyo ngoba wena ombiza ngosuku lwenhlupheko ekubeni ungahlezi kuye ungawazi nomsebenzi wakhe ungasazi nesidingo sakhe vele uzongakuphendula bese uthi ayikho lento. Ngibize ngosuku lwenhlupheko ngiyakukhulula wena uyakungidumisa. La endlini sinobaba uma ngingaphuma kube khonto engayiboni kahle phandle angeke ngibize noma ubani ngizocela baba ngoba ngiyazi bazomizwa sihlezi nabo la endlini. Amen. Amen. Futhi nabo bophuma beshesha uma ngavela umuntu nje manje hey nakho singaqala sibukane sonke simbuka ukuthi ubiza thina uyabona ngoba asihlezi naye ufuneka umuntu ozohlala naye onelungelo lokumbiza ngesikhathi senhlupheko ngoba uzokhululwa bese uyamdumisa. Asiqhubeke ngani. Ish. Uthi, yini ukuba ushumayele izimiso zami? Uphathe
sami ngomlomo wakho. Amen. Indaba ithi kepha komubi sekushiwo komubi ke manje ukuthi yini ukubushumayela izimiso zami uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho. Bazalwane uma usuke wasukuma wama la phambi kwebandla wathi usindisiwe wamukela uJesu na kanjani usuphethe isivumelwano sikaNkulunkulu uthi uPaul emzimbeni wami angingabe ngisakhathazwa umuntu ngoba ngiphethe izimpawu zikaKristu. Manje izimpawu zikaKristu zibonwa sebekhulumile bazalwane akadebela zibonwa ungashongo ukuthi wena usindisiwe zibonwa uyihambele emall uyihambela esikoleni uyihambela noma emhlanganweni womphakathi noma ngabe ukuphi izimpawu zikaKristu ziyabonakala. Manje kukanjani ukuthi bese ushuma yini ukubushumayela izimiso zami uphathe isivumelwano sami ngomlomo wakho kanti unenkinga onayo ngoba lento oyishoyo ngoNkulunkulu abantu abazukuyizwa abazukuyazi kunalokho uNkulunkulu bazombona engeyona lengxenye obuthi uyayiveza ngoba ngesikhathi ngithi ngisindisiwe kunezinto zezwe futhi kimi bakubona kufana ukukhonza uNkulunkulu ngoba kunento abaphila kuyo abayibona nakimi futhi. Hallelujah. Amen. Verse 17. Ingane uyazonda ukuqondiswa. Amazwi ami uwalahla emva kwakho. Na. Hallelujah. Yo yanzima indaba yokuqondiswa. Bazalwane njengoba ngila kunobaba bami noma bami. Akufanele ngenze engikuthandayo nengikucabangayo. Right umcabango uzofika kimi ukuthi ngenze into ethile. Kodwa ngoba bakhona kufanele mina ngibabikele bese bethi hayi akuhle ukwenza kanje. Ngingathi ma ngiyobabikele bese bethi no hayi ungaqala ukwenze lokho. Sengiyohamba ngikhuluma ke. Ngithi hayi engikwenzelwe baba usibanibani noma umama usibanibani bengithi wathi ayikho lento engikhuluma ngayo kufanele ngicabange kahle kanjani ngizonda ukuqondiswa usho yena ngoba mdala usho ngoba ubona ngeso lokudala mina bengijahile ngithathe ngokucabanga kwami nangamawala ami nangokufisa kwami abahamba phambi kwethu kufanele siqondiswe size enkonzweni yabasha. Haleluya. Amen. Umuntu omusha kufanele aphile impilo engcwele aphile impilo yokuqondiswa. Uma sihamba siyaqondiswa, uma sigqoka siyatshelwa ukuthi ayi inhlingubo yakho kodwa engathi ungenzeka u1 no2 no3 akufanele bese ngithuthela abese ngihambe ngithi ayi cha ubukisile ngami umama ubani engitshela ukuthi nokuthi hawu kanti kufunwani bakithi kule nkonzo kanti kufunwani ingani ibiyinde nje ingani bengaveze emahlombe nje kanti kufunwani uthi uNkulunkulu siphatha izimiso zakhe kodwa siyakuzonda ukuqondiswa. Amazwi ami uwalahla emva kwakho na ikhona into ekikhulunywe la ngokuphazima kweso ngidlulisela kusisithembi bekungashiwo kimi hawu yazi uMadlambi ungixakile uyazi ngani impela kwaSisithembi ubesho kuye uyabona njengoba kade ekhulunywa ngokuhlanzeka ngiyibone ngiyikhini mina ngidlula usibanibani ola endlini bese ngimkhomba bekushiwo kuye vele nami uyangixaka angazi kusuke kwenzakaleni uyayibone eklinini bakithi makunje amazwi ashiwo la mina inkolelo yami ithi asuke eshiwo kimi yilokho nje bazalwane engicabanga ukuthi kuyangisiza nasendleleni nakuba ngisekhona niyangibona into enesho ngoba uma ngihleli lapha ya ngazi ukuthi yonke into lapha phambili
ngami kushiwo kimi ngoba ukuhlanzeka kuningi singakubuka ukuhlanzeka kweingubo kanti ivangeli esiliphethe lihlanzekile kodwa lenziwe yitha la ngahlanzeka. Haleluya. Amen. Ukuhlanzeka nangokukhuluma, ukuhlanzeka nangokuphila impilo yokuthobeka, inhlanzeko leyo. Akulindelekile mina ukuthi uma kuzowa ipeni likamama sengiyalixosha uwaphathile nginikeza umuntu omdala. Inhlanzeko bazalwane ibhekeke noma ngabe wenzani, siphathwe uma ngabe uphethwe, uyathoba wenze inhlonipho. Lapho liyabonakala ivangeli ukuthi lihlanzekile ngoba wena uphile impilo yokuhlanzeka. Amen. Amen. Akungabikho zwi, akungabikho ntshumayelo oyidlulisa uthi bekungashiwo kuwe. Bazalwane ngisanda nginekhaya la kwagogo, hayi ngokwase emndenini ukuzalana. Lapha engazalwa abazali bami bekhonza khona. Bangisa ngimncane ngayobusiswa. Singakaqondile sonke nami kade ngilokhu ngihamba ngithi ngibhajadisiwe sonke isikhathi. Bengithi ngibhajadisiwe kanti ngangeyobusiswa. Amen. Ngifuna ukuthi ngilapha ekhaya kwagogo. Hawu bazalwana uma wami ube yigcina inkonzo yeshumi. Ubezenza wamfundisa nami ngayithanda ngayenza. Kodwa ngimi phambi kwenkosi ngikwagogo bengiyikhipha ishumi, ngiyikhiphe nize ngiyikhiphisise. Kodwa nginalo nelilodwa ilanga engathi ngabusiseka ngo1 no2 no3. Ake sikubele eceleni ke lokho siqhubeke. Ngiphile ngazi ukuthi njoba ngiyikhipha ishumi ngiphelele. Kanti bazalwane kukhona igama elilodwa elike lisiphuthe. Ngifuna ukuthi mina kade kunenkonzo eMelmont kula yamaviki kuno baba uBishop kufundwe izwe lihlale lifunda elokuthi uAbraham wanikela ngakho konke nezizwe lento. Abese sizofunda ngapha kuMalaki kukhona lokonke kodwa asiwenzi. Angingasho ukuthi asiwenzi, ngiyaxolisa mina bengingawenzi. Amen. Ngifunde into entsha ukuthi uma ngabe ukhipha ishumi, uma lithi izwi kaNkulunkulu kukho konke. Hey, bazalwane sengineminyaka ngene international ngo2013 bengitshela ukuthi makukhulunywa ngeshumi bengihlala ngize ngibhala uform ngiyazi ukuthi ngiyayifeza le nkonzo. Ngibala mina inkonzo yenkele ngiyifake envelopini ngazi kahle ukuthi angididekile ngiyishaye kahle. Uma ngeke ngatshala kwaneklabishi ngiyalithatha ngiyanikela ngoba kuthiwa ngakho konke. Hey kanti bengingabenzi lutho. Bazalwane ngiyayithanda inkonzo yaseNternational njoba ngisho ngithi uma ngihleli lapha mina angivele ngikhohle ukuthi kukhona abanye abantu ngithatha okubhekekile kuthi kushiwo ngibe ngiyibuka. Wathi umethu baba uma unamasudu eseza u10 uthathe ka10 uyise enkosini. Ngesikhathi ekhuluma lokho mina nginawo kamasudu ngineyingubo. Kwafika ukuthi hawu yebaba njengoba zayigcwala wardrobe ngidlulise akaze ngihambise neyodwa kuNkulunkulu. Wathi baba noma uneyimoto eka10 uyayithatha uyise enkosini. Ngifuna ukuthi bazalwane niyathanda la ekhaya ngiyafunda usuku nosuku. Uma izwi likaNkulunkulu lithi ingani uyazonda ukuqondiswa amazwi ami walahle emva kwakho. Uyabona ukube ngabe ngathi hayi akushiwo kimi esaqala nje ekhuluma ngeshumi ngathi akushiwo kimi mina ngithembekile eshumini ngabe angizwa into eqondene nami. Hey ngiyamkoleta uNkulunkulu ngimkoleta ngakho konke
ngakho konke ngeke ngahleka ngibuka enye into elapha ekhaya ngihambela nje kwafika ukuthi kambe nalena ziyafuneka kukho lokhu nje ziyafuneka ishumi nakho sekukuningi ngema ngubala ngadlula 20 beyawisa le beyaba ezinezikweleti amen Amen. ingani uyakuzonda ukuqondiswa amazwi ami walahle emva kwakho yonke into eshiwoyo kushiwo kobani uma nje ngeshwa uke wezwa ukuthi ubani ujola nobani ozoma la engazi ngempela kungakaze lifike kuye lolo daba eshumayela ngoba akhawena ukuthi bantu abasha bazalwane philani impilo yobungcwele ehlukanani nobufebe yo kusho ukuthi sebeyizwile indaba kaSibanibani sebeyizwile hayi bebengeke bakhulume kanje nami liyangani yangidina mina sangisele nje ngimsulwa akukho lutho olushiwo kiyo amazwi ami walahle emva kwakho verse 18 Uma ubona isela uvumelana nalo neziphingi uhlanganyela nazo. haleluya umbonisela uvumelana nalo kanjani hayi yabona ukuthi akushiwo kimi ngempela mina nje angisebi futhi akekho nengimsiza ayokweba kodwa iqiniso lithi thina esibadala ikhaya lami ngifulele ngothayela ophumephi mawubonisela uvumelana nalo ukuvumelana nesela yiloko ukuthi ngihleli ufike umuntu uyaze edrobheni kunobhuti nje abaspecialize ngokudayisa ispice sakwa KFC akasebenzi khona kanawo nensweba akagqoke neshirt lakhona sivumelana namasela ngoba simnandi siyesizwe KFC bese siyasithenga sivumelana namasela mawubona isela uvumelana nayo lezi zinto esihamba singenelwa ngazo emakhaya akuzone zethu asihlangani nazo sivumelana namasela neziphingi sihlanganyela nazo uhlanganyela nesiphingi yilokhu ukuthi uma ngabe mina ngazi uma mina ngihleli bese ufika wena uzothi ayi uyazi ngisacela ngane yakwethu ngoba ngiyazi mina ngake ngezwe mhlambe angayithola indlela yokukululeka noma ngisesemkhulekweni ukuthi inkosi ngisize angifuni ukumlimaza sengizwile ukuthi wena bese uthi hawu osami ngiyacela ngisacela ungicelele kubaba khona ukuphuthumayo la ngizojika lapha nje caravan khona engisayokulanda mina sengizokwenza engathi angazi ukuthi uya owini yakho uziro wakho hayi bese ngikwazi ukucelela nokupholishela noma usubuzwa ukuthi ushonapho bani hayi uyabuya angisasho ngikuvumele yimi engaziyo sivumelana neziphingi haleluya ubufebe siyabuphasisa endlini kaNkulunkulu ukufeba uyafeba ngomlomo igama abazalwane elibhalwe eBhayibhelini elithi isifebe libhaliwe nje la ngoba kuthiwa nokugqoka kwethu kuthiwa khona owesifazane owaqhamuka egqoke akushongo ukuthi wayeyisifebe wayegqoka ingubo enjengeyesifebe manje lezo zinto abazalwane zibalwa kithi sikholwa nawe mugqoka into ukuthi ugqoka into enjengeyesifebe hayi bazalwane thina sihlukile sizokwakhiwa la sizokwakhiwa asivumi ukuqondiswa uma ngabe ugqoke into ibuku ukuthi ayifani nesifebe kodwa umzalwane
nokukhuluma kwakho unamagama owakhuluma kanye nabantu abangakholwa nawe usho nje kukufanele. U19 umlomo wakho ubuyekela ebubini, ulimi lwakho luqamba inkohliso. Haleluya. Bazalwane, likhona idimoni lamanga. Idimoni lamanga likhona ngisho nakubazalwane sebesindisiwe. Amen. Ube nesizungu nje sokuqamba amanga. Iqiniso bazalwane kuthiwa yile liyosikhulula. Amen. Uma sizokhuluma iqiniso siyosinda. Uyabona omama babekelwe inhlambuluko yila sizigeza khona. Sihlambulule. Uma uke waqamba amanga enhlambulukweni uzibhedisele wena unomphela. Kufaneka usho. Bazalwane, impilo yami yalandwe bubini ngo-2013. Angixoxela indaba. Ubaba uBishop waye izikhulumela nje. Ngiyathanda ivangela la ekhaya bazalwane ngoba uma ngingathi nje Mahadebe kukhona ontshontshile la endlini Mahadebe leli apeni ontshontsheleyo libuyise kuzoba namahloni alifihle ngisho ngabe beliphethe uphathe umfihlela ukuthi sengikhulume kabi vele nonke seniyazi. Bazalwane, ubaba wayekwanongoma ngo-2013 kanti kulandwe mina. Washumayela ubaba washumayela wasethi kunomzalwane la endlini owenza into embi empilweni yakhe wayethi uyayisiza kanti uyayilaya. Lowo mzalwane ngiyacela masiphuma la abona umama Bishop nami ukuze indaba yakhe ilunge. Angithi niyayizwa lento bazalwane, ayiphenduka baba athi wayethi uyayisiza kwase konakele wasethi isolution nansi kanti uyalimala. Ihloniphekile lento imbozekile ngangayiphumela ngihambe ngashongo lutho. Kodwa kwathi emva kwalokho kwathiwa abafuna nje ukubona obaba nomama bakhonela ukuthi wonke umuntu ofuna. Nami ngahlala kanye nalabo ababe nalezo nkinga ezikahle eyami inkulu. Kanti ukusinda kwami ngathi uma ngikhuluma kumama wathi umama sisi yonke into oyishoyo yazi ukuthi njengamanje usetoilet. Abangani umama ukuthi umuhle kanjani. Ayibize ngetoilet. Athi umama uma ula kimi yazi ukuthi usetoilet. Ungene netoilet uthi uma usuqede ozokwenza waflasha abese ugijima ulandela uyobona ukuthi kushonephi. Ukushiya uflashe ukhohlwe yikho. Ngakho mase ula khuluma konke ukuze uNkulunkulu akusize ngoba uba bekhuluma nje akekho noke waqalaza wabona kushiwo kubo. Amen. Ngifuna ukuthi bazalwane indaba yenhlambuluko singayithatha kancane ivula izinto ezinkulu, ivula amasango ezulu. Ubone izinto obungeke uyibone. Ngenxa ukuthi kade uhlezi ungcolile ugqishelele. Uma sifunda lapha kuGenesis abantwana bako-Israyeli bekhononda endleleni ngoMose wathi uNkulunkulu kuMose hambani izingcwelise utshela abantu bazingcwelise. Kusho ukuthi bazalwane la kuhlangenwe khona umuntu ufanele abeqini. Asingahlali ke kanje kanti kukhona umuntu ongazihlambululi. Ngoba la kuhlangenwe khona la kunoNkulunkulu khona la kuzobizwa igama likaNkulunkulu khona kufanele wonke umuntu azihlambulule. Lize lithi iBhayibheli uMose wahamba watshela abantwana bakwaIsrayeli ukuthi abayihlambulule kuthiwa bayihlambulula emva kwezinsuku ezintathu ke base
kusho ukuthi sebehlambulukile sebebahle. Impilo yomzalwane impilo yokuyihlambulula. Haleluya. Umoya owuphetheyo wento oyifihlile uzosithelela wona. Sibone inkonzo ingenzeki. Sibone uma khulunywa sishifte ngoba sithwele lento kuwe awuyisusile. Sizonda ukuqondiswa. Umlomo wakho uyekele kubini, ulimi lwakho luqamba amanga. Lapho kuthiwa khona kuyakhulunywa nelakhe igama lisali. Hayi mina ngezwe ngobani ukuthi nokuthi. Ngezwe ngobani ukuthi nokuthi. Bazalwane, ulimi lwakho luqamba inkohliso. Uma usukholwa uhlukana nakho konke. Obukwenza nje kuumkhuba wakho kungenisela inzuzo, uyakuyeka uma usukholwa. Verse 20. Uhlala uhleba umfowenu, unyevuza indodana kanyoko. Haleluya. Uhlala uhleba umfowenu, unyevuza. Yo, lanzima igama, ukunyevuza. Awucabangi nje, usuhleba. Uyanyevuza kwangempela, uyanyevuza. Kangakanani bazalwane? Sesizohlebana sonke. Ukhona umzalwane ozoza aphume enkonzweni. Akahletshwanga nangobaba bethu abanelungelo lokuthi mhlambe bebonisana nakhona abasuke bengahleli. Uma bekhuluma bebonisana ukuthi kambe inkinga kabani mhlambe singamsiza kanjani. Wena ngokuzwa wedlula usuthi niswile bedinga idudaba lwakhe hayi seluseyithebeni. Uyaphuma umuntu uyahamba ushiya inkonzo akashiswa nangabaphathi. Abashongo nabaphathi ukuthi cha ake simbize simtshele u1 no2 no3. Nabo bekhona nje abaphathi bethu abakwazi nokuthi ngisho ngingona kanjani abanalo ilungelo lokuthi hayi sesiyabonga hamba. Bona ukuthi bangikhulekele bangibonise ngendlela lezo kodwa manje ukuhlala kwakho uhleka umfowenu sekuze kwezwela mzalwane. Sekuze kwezwela kulomzalwane obethu uyithandela inkosi uzongena entenesha ngoba ebona sibahle kumnandi ukuhlala nathi kodwa ngendlela esihleba ngayo useze waphuma umuntu. Uhlala uhleka umfowenu unyevuza indodana kanyoko. Hayi bazalwane, kade nginakho mina unodadewethu ongilamana. Umthandazi nyanga. Ukuphethe konke. Kade kuthi uma kunenkinga, hayi Nxoxo. Hey, usikelele imanga ke kuloko. Uyazi uthe kushone ubaba wenza ukuthi nokuthi, wathi umeshona umama wenza ukuthi nokuthi. Hey bazalwane ngathi uma ngiyifunda le ndaba unyevuza indodana kanyoko. Hawu, akufanele ngize ngikhulumeke nangomuntu wakithi. Ngoba manje yonke lento engiyenzayo ayiyinhle kuNkulunkulu. Uthini uverse 21? Lokho ukwenzile, ngathula. Ushaye sengathi nginjengawe. Ngiza kukulaya, ngikubeke phambi kwamehlo akho. Oh Nkosi. Angithi izwi likaNkulunkulu leli bazalwane. Lamazwi asho uNkulunkulu ukuthi lokhu kwenzile ngathula. Yonke lento ebhalwe lapha ngenhla ekade sikhuluma ngayo ukuhlanganyela namasela. Ukunyevusa umfowenu, ukuhleba, ukuhlanganyela neziphingi, ukudlulisa amazwi akhulumayo uwabona afanele osibanibani. Uthi uNkulunkulu lokhu kwenzile ngathula. Ushaye sengathi nginjengawe. uNkulunkulu akanjengathi.
uthini maye sethi ngiza kukulaya ngikubeke phambi kwamehlo akho? Kusho ukuthi ayikho into efihliwe. uNkulunkulu uthula uyabuka sizobhuqa endlini yakhe. Bazalwane nami ngisindisiwe egameni likaJesu. Uthule uyabuka. Ucabanga uyabona wena ngesikhathi umila usikhohlisa vele ucabanga ukuthi sinjengawe ngoba usibona enyameni. Ukwenzile ngathula. uNkulunkulu akathule ngoba engaboni. Uthule uyabuka. Iyodwa into ayicuphile, iyodwa into ayilindile. Uza kukulaya akubeke phambi kwamehlo akho. Yonke lento oyenzayo iyohlala obala ngelinye ilanga. Amen. Yonke noma ngabe yini oyenza endlini yenkosi, noma ngabe yini oyenzayo iyohlala obala. Iyobe ingavezwa umuntu, iyobe ivezwa umnikazi wakho. Uthi uNkulunkulu ngiza kukulaya ukwenzile ngathula. Kukangaki wona izinto zasenkonzweni uzona uphumelela. Ukhuluma into oyithandayo uphumelela. Ungafuni ukwenza yonke into. Iminikelo bazalwane iyakhishwa. Anginalutho mina kade kukhulunywa ngamathalente ezandleni. Hayi nabazalwane ngisafune ukulandula lutho. Angisafune ukulandula lutho. Ngithe iminyaka yami sibheke ku7. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ngiyisebenzisi kaRamaphosa. Ngiyahola mina uRamaphosa uyazi ukuthi ngikhona ukuphela kwenyanga niye ewindini. Kodwa bazalwane empilweni yami yonke ngikhuluma iqiniso selokhu ngaqala ngihola angikaze ngienjoy imali yami. uRamaphosa wanginika ngoba ebona isidingo ethi wenze ethi ngidle ngiyibophele yona ngihlale angikaze ngienjoy. Ngikhuluma ngeKFC nje akaze ngiyithenge ngemali yami yegrant. iKFC igugu lethu. Chocolate ngithengelwa zingane zami nabazukulu. Eyami ingene intweni zesonto zenkonzo yonke. Ngisale ngingenalutho. Angithi uNkulunkulu obona ukuthi ngifanele ngoba efuna ngiyenze lenkonzo. Manje bazalwane siya kanjani ezulwini singazenzi izinto zakhona sila. Umnikelo wavela phezulu qala kwanikelwa. Kusho ukuthi uma ceba iminikelo la asiyikhipheni uzusala ungenalutho. Kodwa uma ukwenzile. Amen. Uma ngabe sigodla sigodlela uThixo uyabuka uthi uzokubeka phambi kwabantu. Uzokubeka obala phambi kwakho. Bazalwane nginede ngangena international ngiyikhipha 10 kanti sengiyikhipha endaweni eright. Sengiyikhipha kubantu abavela ezulwini bethunywa uNkulunkulu bemele uNkulunkulu emhlabeni. Hayi ziyenzeka bafethu. Ziyenzeka. Ngize ngihleke kunesihlahla sikaMarikwata lapha ekhaya inyoni zilokhu uneduvele zidle kodwa ngokuletha imfanelo kaNkulunkulu umama mesethandaza nobaba bethi uvimbe okudlayo kungadla. Inyoni seyihlala kulezi ezinye izihlahla. Kade iqhwanda ubhatata mangutshalile ngufica usuzimbobombobo. Ayisazi noma kukhonani la. Manje mina nginede ngangena la ekhaya bazalwane ngabona umehluko wokuthi uma wenza lokho okufunwa uNkulunkulu ngempela kuyenzeka. Amen. Asingayirobhi bazalwane. Imfanelo zenkonzo asingakhonondi mazifuneka. Yenza sure ukuthi uyakwenza. Usala ungenalutho ingani ukhona uNkulunkulu. Ingani ukhona uNkulunkulu asilali singadlile ekhaya. Ngangixoxela umzukulu. Mina ngugogo wabo bonke la endlini.
ngangixoxa-ke nomzukulu-ke uSiso Sibongo. Ngithi mina inyama bazalwane eyayithengwe ngoMarch ngonyaka odlule obaba bezomisa ithende kade phela ngalo March. Hayi ngoba besingadli siyapheka sidle ngiyibilise mangiyikhumbule ngiyikhoza-ke bazalwane inyama ngiyayithanda kwangempela ngidlala. Ayipheli manje mina ngibona bazalwane into abantu abangayiboni. Ngithi mina nganede ngangena entenesha izinto zami zenzeka ngendlela engingayazi. Angifuni ke bazalwane ukubusa ngiyabusa angifuni ukubusa ngedwa. Ngiyabusa mina entenesha ayikho into engenayo. Amen. Ayikho into engenayo. uNkulunkulu wenza sure ukuthi uyanginika into engiyidingayo ngoba uyazi ukuthi naye unengxenye kuyo. Amen. Unengxenye kuyo. Ngenza sure nami ukuthi angifuni ukuphazama. Uyabona nje ubulokhu ushona uvumbuka ubalisa. Hawu imali kanjani bathi siyithathapi obani bazalwane ngoba phela into ekhona ebekiweyo kufanele siyenze. Imali eyifunwa kithi akusho bona obani. Manje uma usuthi bathi siyithathapi usho bani? Usho kubani ukuthi bathi siyithathapi ngoba senza into yala ekhaya. Senze uhamba vangeli wethu sethembeka kuNkulunkulu siyazivikela. Washo-ke kahle uBishop wathi wothi uma uthembekile kuNkulunkulu uyikhipha 10 umbuzo uNkulunkulu uma ubhekene nenkinga ungabi namahloni. Uthi Nkosi kimi kwenzeka kanjani kuthi ingani mina ngiyayikhipha 10. Umbuzo uNkulunkulu ngoba wena usiyowekehlelwa noma yini. Uma kuvela ingozi usemotweni uyabona ukuthi na kwenzeka ingozi. Nkosi ingaginqika kanjani imoto nami ngila ingani mina ngethembekile kuwe. Zisenzele okukhulu bazalwane. Uyabona ngesikhathi wenza okwakho angisho ukuthi ngiyakufisela wena ongayikhiphi 10 angikufiseli kodwa ngithi ugade ukungakhiphi kwakhe imfanelo. Uthi hayi anginamawindi nje mina ngishendlini. Ayi bakithi siyobe sibone kwenye inkonzo elandelayo ngeke impela iwindi linje. Thatha ijacket endalo igoqe uvala imbobo ukhiphe idingo zesonto uzobona uNkulunkulu kuyongena umuntu athi hawu uyazi kunamawindi ayethengwe lapha walingananga nanka amawindi. Inkinga siyazithwalela izinto imithwalo siyayithwalela kanti kube sinikela kuNkulunkulu sethembeke kuye ayikho into enzima. Asifundeni uMathewu 24. Ivesi lika 13. Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguye oyakusindiswa. Amen. Asiphinde ngane kwethu. Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni nguye oyakusindiswa. Haleluya. Bazalwane sekwenzeke konke. Izolo kukhulunyiwe kakhulu la. Kukhulunyiwe. Abakhuluma izolo bakhulume kakhulu ngokuthi la enkosini ungena unoma kanjani. Kukhona uyabona nami bazalwane njengoba ngimila ngangena senginezibazi. Amen. Zokuzenza mina. Kodwa uNkulunkulu ngoba uthembekile uyalimela izwi lakhe wangithatha nginjalo. Kushiwo ke kumuntu oke wasukuma wazoma la wathi ngamukela uJesu. Ayipheleli lapha indaba bazalwane. Uyabona nje la endlini sisindisiwe sonke. Sonke nje sisindisiwe la endlini sesamamukela uJesu. Istep sokuqala leso sokusindiswa awukenzi lutho ke ngane kwethu. Uma
usasindiswe okokusukuma uze la uzothi ngiyamukela uJesu uphakamise izandla bakubele izandla obaba ustep number 1 la emva kwami khona ostep baze bafike ku5 lapha nanti igama elithi nguyena oyakusindiswa. Niyabona ukuthi osukumeza la sithi hawu usindisiwe namhlanje kusindiswa abantu abangaka. Angithi uyabona sesisuke sesisindisiwe sikhuluma ngensindiso sesisindisiwe. Ingakho ngithi sisindiswe sonke ngoba sesamamukela uJesu. Sama la ibandla liyazi sisindisiwe. Kodwa okhuthazelayo emveni kokusindiswa mawuqala uhambo lalapho yosindiswa khona kukhona okunye ukusindiswa okusasele nakho kuthiwa uyena oyokusindiswa. Kusho ukuthi simenzile u1 sisasalelwe u2 akufikwa ke kamnandi lapha akusinto okudlala ingane zakwethu. Mina nginabantwana ababili choice assorted. Khona wakantuli khona wakamabanga. Yebo manje uma ivangeli lifika vele sengahlukana nobaba babo seniyiphilela nabo kukhona kodwa esixoxa naye sihleke kube mnandi. Niyayizwa indaba lafika ivangeli kunjalo. Enginiki airtime bazalwane akulula ukuhlala ungena airtime nomuntu wakho. Engithengela engikudingayo. Izwi likaNkulunkulu lithi kepha okhuthazela kuze kube sekupheleni. Ususindisiweke ungakhalela ukuthi sengizokuthathapha ukuthi kukhulunywa ngokuthi usunengane kade wondliwa ubaba wengane elethe imali yobisi elethe imali yani nawe usizakala kuyo uthenga okugcoba. Uma ususindisiwe hlukana nalokho kuthiwa okhuthazela kuze kube sekupheleni. Kusho ukuthi kunzima ekusindisweni akumnandi akuhlaleki kodwa kufanele ukhuthazele kuze kube sekupheleni. Uwena oyosindiswa usuvalekile umthombo walakade usizakala khona. Sebephelile abangani okade uhleka nabo uxoxa nabo usuyinkomo edla yodwa usubhuqwa njengoba kade ukuthi ubaba lapha ethi uyahlekwa uyabhuqwa kuthiwa ashila nani khuthazela. Usuzwile ukuthi umsebenzi utholwa ngokuthi ulale nemanager. Usuzwile lokho kulula ukwenza kodwa khuthazela kuze kube sekupheleni ngoba ulwela ukuthi usindiswe ekugcineni. Sesikholiwe bazalwane sesikholwe kangaka sesingahle singayezulwini. Awubazalwane mina ngiyasaba angifisi futhi angicabangi ngingabalo. Uyabona kukhona into eyibe sesithombeni sami engqondweni yami ukuthi uLazaro wafa kuthiwa wayesifubeni sika Abraham nesicebi saya lapha. Le ndaba uma sithola lama DVD akaphathwa obaba umkhize uthi ubaba umkhize lento ikhona ngempela ngoba wabe wathathwa wasiwa eyobona ngalo ukuthi kwenzakalani ngale kokufa. Uthi ivele ikhona indawo ewumhosha. Manje abazalwane niyibuke lento iyo engiphatha kabuhlungu ukuthi angisale sengiqinisela kuze kube sekupheleni futhi ngithandaza usuku nosuku ukuthi inkosi ngenze ngime ukuze ngibe ngakuwe. Uyabona abazalwane sesikholwe kangaka lo ngapha lo ngale komhosha esethi hawu nosibani ingani yibona baba behamba beze bethi basindisiwe nakho sesinaye ngapha bengasangiboni ngale. Kuyabonwana abangale bababona bangapha nabangapha bababona bangale. Manje kanjani ngingasabonwa ngale lapha bengithi ngiphila impilo yakhona sengibonwa ngapha.
Hayi bazalwane sesikholile. Asikhuthazele kuze kube sekufeni. Kuze kube sekupheleni siyosindiswa. Amen.